Njengoba-ke besengikhalile kuyo mfethu, nale outing kumele ngiyifune ngiyithole. Oh, lela para leli. Ngathi uyena. Ngathi uyena. Yebo, hey. Hamba lamafana iPhone angiyitholi. Yeah. Kumele ungayitholi. It's punishment. Alapho-ke mfethu manje, hhayi, mara phela I got you covered. Dakwethu, yayibona into libangathi liqobo. Kodwa sijonge ngapha ke sithemba kaloku into zokuhamba heyi amakula. Taste, mntakwethu. Yabona into nalezana ikasi ningasenginyanyisa bafana bami sobuye. Oh wena kuhle kuxoxele phela. Baqomile la. Babona nje ngathi bana. Maye ngishiyana lo. Inkululeko ekhokhele lesenzo lesiyasenza ngoba-ke phela yabona lesi senzo senziwa lo mfana lo uNkululeko akuzange nje kwaba into enhle futhi into eyangihlala kahle mina ngiyabona. Everything happens for a reason. That is Lana's business panning below. Oh my God, please make me strong. Funi zaka plus impilo is soft. Everything happens for a reason. Yini nje ngathi awukho right nje. Esijongazi sisami uyangistress. Since nje uma mashona like sekayenza lezi zinto zakhe zokuthi athandane nabantu abadala. Hayibo Chomi unamanga wena. Ngiyakutshela Chumini like leyo nto angiyithandi. Hayi phela mhlawumbe uzama imali yazi. Maye uyizama ngendlela e-wrong, angeke azojola nabantu abadala. Singabantu asizama imali ngokufana kele. Makasiphume lapho ngithi kele mina khona enye i-boyfriend like engishelile kanje. Mina wahlezi ukhuluma ngabafana mina sengize ngikhathele. Hayi Chomi ungakhathali bheka thi ngikubeke endabeni Chomi. Ogayi uyele wangishela. Makangishela kanjalo ende muhle ne. Yo andangazi ukuthi ngiyenzeni. Choma ngali muhle maka like wena sewujole nabafana abaningi. Maka Chomi ke ngizo okay ngcono ke ngiyenzeni ke ngibalahle noma ngiqome yena. Be loyal kayi-one Chomi. Ah Chomi bona uyenza ngathi baba loyal bona. Abekho loyal ngiya-understand maka wena umele ube loyal. Uyintombazane girl. Maka like asiphume la wena ubhizi ustressa ngezinto like ezingekho serious. Mina ngiyakutshela ukuthi usisi wami ubhizi nabantu abadala. Manje mina uthi ngenzeni ngosisi wakho cause uphanda imali usisi wakho. Mhlawumbe uzamela wena ukuthi udle Chomi. Ngendlela e-wrong. Ngendlela e-wrong. Uzogula or athola abantwana. Yena ufuna wena ukuthi udle. Mhlawumbe le mali lena ayiphandayo iphandela wena kwazi bani? Mama akhe akasekho uyazama usisi wakho. Ngiya-understand but like ngicela ungayi-advise nyana. Chomi ngcono nihlaleni phansi as umndeni nikhulumeni ukuthi like awuyithandi le ndlela like ayenza ngayo cela ayitshintshe kuyajole ney'ntanga zakhe. Khona ngizozama ukukhuluma naye mara angiboni ukuthi uzongi-understand. Zama Chomi shanazi. Hawu ndoda enkulu. Mfethu. Hamba kanjani? Kuyehla kuyenyuka. Makusiphethe izinto. Hayi into yakho nayo baba. Ngazi noma nawe la usongilungisela. Yiyo le package. Yiyo le. Hayi impahla le. La. Indoda enkulu. Esebenzayo usebenza nawe. Yami inkinga. General. Fuck. Sibingelele sinamukele mndeni wakaKhumalo, sizeke sihlangane esikhathini sosizi nobunzima. Njengoba lo mbhalo usho ukuthi uJehova uyapha aphinde athathe futhi, kuyefika isikhathi. Wami langishiya njena, kube ngamlalela mangitshela ngiyayisola manje, ngiyayisola. UJesu wathembisa futhi ukuthi abalaziyo izwi lakhe bophinda baphile phakathi. Ngakho-ke bengizocela ukuba zigcine iy'nhliziyo zomndeni wakaKhumalo kulesikhathi sobunzima. Bengicela futhi ukuthi uma ngabe kukhona ofuna ukudlulisa amazwi wenduduzo emndenini asondele ngaphambili. Abhema betaye bone ngathi umhlaba uyaspina impilo yamasiva akanathisho. Kanti kenzakalani la? Eish, nawe wena ukuthi umngcwabo. Chaotic lo mngcwabo lo. Uyabona uyazi idrama yakhe. Ndiyakhale ngakhona ubona ngasikhathi phansi phansi. Wena ibhamu. Yo, yo, lapho asiyekeni bazosibhaqa. Ya, na uqalile ngabafana. Mina ngiyamkhumbula. Nayo. Chomi uqalile ukukhuluma ngabafana. Yo, hayi mina ngiyamkhumbula. Ungazi. Bathi bakithi siphinde sixolise ngalokhu kwenziwe lo mfana uNkululeko ngalokhu akwenzile. Ngiyaxolisa kakhulu. Bengisacela baqhubeka bomndeni beze ngaphambili bazothela inhlabathi sikwazi ukuphetha lo mcimbi. Nehlobo nabangani, cela nize ngaphambili. Isikhala ubusuku nemini, ngifisa ukuphinda ngikubone mnganami. Washeshe wawela, kulungile kodwa ususekhaya. Themba ujabule lapho ukhona, iba ithongo elihle kithi, usikhanyisele indlela. Okay, khona ngizima ukwamukela ukuthi intwana usuhambile. Umama ungiduduzile, wathi okwenzekile bekudaliwe, kumele ngamukele nje kuze usilini usemashile. Mengiqhubeka nokukhala, indlela zakho ngizivimbile, funa ukuqamba amanga ntwana yami, ngiyakhumbula ngakukufisa ngathi mhlambe eduze kwami ubungabuya. Yazi ukube kuya ngami ngabe mhlambe ngiyakuvusa, noma ngicela nivuse mina ningitshela ukuthi bengiphupha. Omunye ungifonelile wasizothanda ibhala, uyazi lapho ekhona usilini. Ngisacela sonke sigobeni amakhanda sikhulekile. Nkulunkulu onamandla, mdalo wezulu nomhlaba, siza phambi kwakho ngokuzithoba nangokuzehlisa Baba. Sizocela Baba ukuba usibusise, siqhubekele phambili, sikwazi ukuphila Baba, siphinde futhi sithandazele nomndeni wakaKhumalo ukuba ududuzeke enhliziyweni zabo kulesikhathi sobunzima, basize esikhathini sabo lesi abazila ngaso ukuba baphole, baphinde bakwamukele ukuthi akasekho emhlabeni. Siyakucela Jehova Nkulunkulu wokulunga. Singibonele naye. Bangiqeda ngiyehla. Kwakho ngokuzithoba nangokuzehlisa Baba. Baba, siwuhambisile umsebenzi kaThando, uhambe kahle Baba, siyabonga ngokuthi ube nathi usivikele. Bengisacela uNkulunkulu onamandla ukuba ubaqinise, ubathobe iy'nhliziyo zabo Baba kulesikhathi sobunzima, ubasize nangesikhathi sabo lesi abazile ngaso. uNkulunkulu onamandla Jehova, akekho omunye simthembile ngaphandle kwakho, kepha uwena Nkulunkulu. In the name of Jesus, amen. Amen. Sanibonani bahlali. Siyaphila bahlali. Lezi zinto ezambulala uba. Ungayi ndoda, ungayi ndoda. Ndoda. Madodana. Alright baba umfundi. Hayi, kuyaphileka egameni igama lenkosi malibongwe. Sithe kasithi ukuvakasha laba mfundi. Kodwa ngathi nani uhlelo luhamba kanjani? Oh, nifunani? Nifunani? Khululeka mfana wami. Kada. Nebhizinisi esingakaliqedi nomfana babumfundisi, manje ngithi-ke angisale ngivela la ngoba ngiyazi ngizamthola la impela. Uyazi le nto beyingayenziwa nje uma sesihambile kulo after tears. Ubona ukuthi kungcono manje ungibambe ngowashini ngoba ukungikhomba ngesibhamu kwakho kwakungenele ngalela la. Sezobuyela kusalayo. Uyazi kuthiwa kuya ngami ngangikucisha manje ngiyabona mfana wami ukuthi usasenzileni, uyazi. Uyadeserve ukufa njengale soja lakho njalo. Hlonipho kwamanje ngizakuyeka udedele mkhulu. Uhambe uyekini udla amabele. Mina ngeke kudedele shaft. Shelelisa kwamanje. Ya wena. Yini lento yenza lapha ingcono kadadewethu? Yini lento yenza? Yini lento yenzayo? Umbulele mawuqeda ufunani manje? Ibhamzane vele emngcwabeni. Ibhamzane nje. Uwe umbulele. Ibhamzane. Ibhamzane. Amanga. Sibuza ukuthi ibhamzane leziya. Ibhamzane leziya, ibhamzane. Umbulele sofuna ukudla. Sabeke somgubhu umudla. Hayi suke sibone. Hayi bo lenja. Yey wena.